bayeza bobhuti baseGoli asinamona. Abanye babo sebayaziwa nje ukuthi December no December uma dilikile ufika nentombi entsha. Eyango 2017 beyihlukile kunezanayo ngo 2018 njalo nje uma kungu-December uza nentombi angakasafike naye ekhaya. Baze bathi baphumile baye emall noma baye endaweni ethile nobhuti waseGoli ezenaye. Hayi asale uma wobhuti loyo nabodadewabo bakhuluma, hawu yazi lo walonyaka lo angimthandisisi kahle. Hayi no uyavilapha, yazi la afika naye kulonyaka ophelile bekasiphekela wasifundisa namasalad amasha. Hayi nomunye udadewabo naye soyasho hayi lona into engiyithanda ngaye nje ukuthi ume kahle futhi ugcoka kahle, uzasifundisa ifashini kodwa hayi uyavilapha. Noma wakhona athi mina nje into engingayithandi ngalo walonyaka lo ulokuthi uthanda isingisi futhi nje. Ukuvilapha kwakhe ngiyakubona kodwa uthanda isingisi, njalo akakhuluma nendodana yami kukhulunywa isingisi. Kukhulunywa isingisi. Mina lo afika nayo ngonyaka ka-2019 hayi cha loyo besizwana impela ngoba bekakhuluma nje isiZulu, alizwa ilwimi lethu lala ekhaya sikhuluma kahle futhi nje bengiyithanda indlela ehloniphekile agcoka ngayo. Hayi akapheli mandla, akapheli moya futhi nje anganitshela ukuthi ningambuzanga athi yabona le ngiza naye kulonyaka lo ngizomlobola ngicela nimfundise zonke izinto zala ekhaya, nami ngifuna ukuthi eze la ekhaya njoba ngize naye manje December ngifuna ukuthi anazi anibone abone ukuthi siphila njani ngoDecember la ekhaya senzana. Hayi nani vele ngamandla ngokuyimisela nimfundise izinto zalapha ekhaya. Hayi kuyothi kufika uDecember onyaka olandelayo athi hayi wangibhedela loya ngoJuni, hayi saba nokucabana. Le ngifika naye manje ke uyena ke ozoba umakoti wala ekhaya. Uyena ozoba umakoti wala ekhaya. Ngifuna ukuthi ke nimfundise izinto zala ekhaya. Ngimtshelile ke ukuthi mina nginabo sesibami nginomama engimthandayo ngizom-introduce lakini, ngicela nazane bonke uyaba-introducer mara futhi isikhathi aba-introducer ngaso siyafana. UDecember njalo uma kungu-December adilika, hayi angafona sekasestopini lapho kume khona itekisi eze ngayo noma ibhasi afika ngayo athi hayi ngilandeni nifike neNgolovane. Hayi nitshela ukuthi hayi igroza awubhuti ufikile. Hayi kanti kuyolayishwa amaplastiki yebo egroza kodwa kunama-suitcase futhi asindayo. Abo bobabili ma-suitcase asindayo agcwele impahla nayo yonke lento abazoyisebenzisa December. Uyothi afika nje am-introduce, hayi lona ke nguzibanibani wakabani, uyena umuntu engiphila naye le Goli la ngihlala khona, nguye umuntu engiyimisele ukuthi vele ngisale ngiphila naye ngingena naye emshadweni vele kube ibambo lwami. Hayi nani nizawujabula, hayi usilethele umakoti, hayi kube mnandi. Oh kanti loyo muntu loyo uyovalelwa ekameleni uyophuma sekaphuma ekseni sekukliniwa kwagezwa izitsha kwenzelwa abantwana abancane balapha ekhaya ukudla, khathi aphuma usesi loyo uphuma nebhakede lomchamo uyocitha ngaphandle, nakhona unibingelela ngesingisi, hello mami, hello sisters, ninjani nilele njani, uyacoca ubambele ibhakede uyaphuma uyoqitha ngaphandle, akabuye uyangena endlini. Makangena endlini uthumela lo wakhe ezenaye, baby bring me breakfast, I don't feel like being with people, I don't feel like talking this morning, cela ungilethele ibreakfast yami la endlini. Kuyotatazela ke lo bhuti afike naye walapha ekhaya, atatazele enze amakhofi afake ku-tray nezinkwa, ngabe kudliwa amakhekhe afake amakhekhe, nakuya ne-tray intshebe ishibe etiyeni yaphuma etiyeni uyongena ekamereni lapho umuntu ezenaye alele khona. Hayi baby you can have this breakfast, is there anything else oyifunayo?
Babe ukhohle ama-fruits, you know I love fruits. Nalokwendoda-ke sekuyaphuma futhi ekamereni-ke uye efrijini uyothatha ama-apula, athathe amabhanana. Ezinye izinto ayithatha lapha efrijini akafikanga nazo bezingekho kula maplastiki alandwe nawo le stobhini uyomikisela le ntombazana afike nayo. December noDecember into efanayo, nethi nje kuhluke i-personality yalabantu afika nabo, ngoba abanye bantu abayimisele ngomshado, bantu abayimisele nge-relationship. Uyovuka ekuseni athanyele ibala, washe izitsha, acele iy'mpahla zamama walapha ekhaya nabantwana abancane ayifake emshinini. Kuya ngokuthi uze nobani, kuya nge-personality yaleyo ntombazane yaloyo nyaka.